municipality sinibingelele kwa clean governance noma singaniboni ke niyaphila. Siyaphila Somahashe uphilile wena? Hawu siyabonga we mama bese bebaleka abantu phela bathi sithembisa izinto ezingekho. Nangu umama umeya lensizwa iqeda kuhamba nje manje mama wena walimala baba uSindiso Magaqa. Mina Somahashe. Siyabo lo Madlem songezansi uyamazi? uMadlem ilungu le-executive committee la eMzimkhulu. Okay. Right. Mama before sikubuza ngentuthuko ethinta umphakathi abantu sifuna unamawadi amangaki eMzimkhulu? eMzimkhulu sinamawadi awu-22. Okay, 22 wards. Right. Umsebenzi wakho lapha eMzimkhulu njengenqununu usihlalo ophethe amandla yini umsebenzi nje wenu ngaphandle kwe-oversight njengomasipala yini umsebenzi wenu? Umsebenzi wethu ukuletha intuthuko nokubheka izidingo zabantu ngokwendlela ama-departments esinawo sisuke siwahlele ngayo. I-department ne-department inikezwa i-portfolio yayo ukuthi wena ubheka ingqalasizinda, wena ubheka i-community services, omnye ubheka i-local economic development, planning and housing, omnye abheke i-governance uqobo lwayo njengoba u-clean governance wena bagada ukuthi i-governance yethu clean na-ke laba ababhekene ne-governance. Okay. First question. Are you happy with the services you have delivered from Ward 1 to Ward 22? Yes, I am. Okay. Akusalelanga kwanto. As a local municipality, you have delivered the services that you're supposed to have delivered. Yes, as a local municipality, sidilivile nje uMzimkhulu we-22 amawards besiqinisekisa ukuthi njalo ngonyaka wamali masikhavile ngapha siphinde siyokhava kwelinye side ukuze kuzofikelela manje. Mawufisa nje ukuthi ngiqale ward 1 ngophuma 22 ngingakwenza lokho ngibeka nje service delivery esikwazile ukuthi sihambise ebantwini from 2021 up to now 2026. Okay. Kuze abantu basemzimkhulu bangazoqala bajahle wena because there is a road that keeps on coming. I think it's a provincial road. Engaphelanga esemzimkhulu, which seems to be the thorn in your municipality. It's unfortunate that it is in your municipality, but it happens to belong to the provincial government. Secondly, amanzi, it's not your core function. Awuhlangani namanzi. Yebo kunjalo. Right. Ugesi is your core function. Ugesi owethu kodwa sibambisene no-Eskom uyavela kwelinye icala nathi siba ne-grant esinikwayo for ukubheka indaba zikagesi. Okay. Bangaki abantu eMzimkhulu ekufanele kube banogesi abangenawo and why bengakabi nawo ugesi? eMzimkhulu ngathi nje i-universal coverage sesiyikhavile. Into esho ukuthi wonke amawards asemzimkhulu asenawo ugesi, ase-connected kugesi. The only thing ukuthi uMzimkhulu uyakhula, ilali zakhona unyaka nonyaka kusikwa amanxiwa amasha. So makusikwa amanxiwa amasha ke uthola ukuthi kwenye ivillage mhlawumbe abantu bakhona bawu-70. Ngizokwenza umzekelo ngeNcambele eWard 10 esiyenzayo njengamanje. Ekwathi masuqedwa le universal coverage kwanemizi emisha eyakhiwayo. Njengamanje sibhizi sibafakela siconnectela le mizi emisha efikile endaweni ukuze kwazi ukuthi abantu bakhona bathola ugesi. Kodwa futhi nakhona angeke siqede ngoba kuzophinde kuvuka amanye amanxiwa futhi amasha. Sesisebenza lokho nje ukuthi sishaya ama-infills sesigcwalisa izikhala la kunemizi emisha siyangena khona kodwa ayikho iwadi ekusathiwa nje iminyama nje thu ayikhanyi. I think ukuthi la incwadini yami ngizokumaka ukuthi no clean governance we are giving you 3 out of 10 because of fish
asiubetheli izandla ukuthi uyaswim because umsebenzi wawo ukuswim, but well done. Right? Second question. Indlela. Because yiyo into ekuthiwa neba ngayimali. Uyabo those streets eningafuni ukuzifaka itha. I'm talking about councillors throughout the country. But what you do ni khuphi panel. Pha panel what you do, you choose i-company niyazazi ezini enisuke nizichuzile, and then put 3 companies ezoloke zicode. Then every time there is a rain, then councillors will get those individuals ukuba bathi bayenzile indlela bengayenzanga, kusetshenziswane no-MM no-CFO, kuclainywe kuthathwe le mali, bathi to do 1 kilometer is 850,000 re-graveling. So are you doing something of that nature eMzimkhulu? Do you have roads and better maqatha kuyo? Thina ke la eMzimkhulu asiwabethabethi ke nokwamaqatha. Indlela esenza ngayo okokuqala nje asinayo ipanel yama-contractors. Wow. Sivele sithathe kwipanel. Thina masizokwenza umgwaqo, we advertise itender, beza abantu bazofaka, bese bathathwe according to i-compliance nangokwe-budget esisuke siyibekile ukuthi umgwaqo lo uzocost imali engakanani. No, sorry, I want you to repeat this because I will do a follow-up. You don't have a panel eMzimkhulu? No, we don't have a panel of contractors eMzimkhulu. Wow, impressive. The first municipality, yeah? I am really impressed. I'm giving you, now I'm sitting at 5. You're really showing some good leadership on your side because ila amasele ehlala khona lapha kuma panel kwebiwa ngawo lama panel. Madlam sisikwamukele kwa clean governance. Ungixolele ngeke ukhulume kukhona umphathi wakho, socela ukudila nomphathi sizo recognize ama sesiqedile ukuthi uqinisekise ukuthi lento esho umphathi wakho iyona. Okay? Hayi, wathi sabamba umthetho. Right. You don't have a panel. 100% electrification has been done in Mzimkhulu except ama infills enwenzayo. The streets between the houses, where are you currently sitting in terms of putting blacktop? Where are you currently sitting? In terms of putting the blacktop, idolobha lethu sinama surroundings edolobheni. Idolobha lithathe namalokishi wakhona. Then sinendawo township ese-Ibis esingakaqedi ukuyitharisha, but nayo njengamanje ikuplan ukuthi lezi ndawo ezishiyekile kule township siyahamba siyotharisha zona. The most ke imigwaqo etharishiwe la eka Department of Transport ngoba sino P60 602 naye ongekapheli kodwa siphinde sibe no P417. uP417 ubekade engaqhubeka emili ngenxa yezinkinga zakade uthi kodwa uyaqhubeka njengamanje. Umgwaqo ohlanganisa uMzimkhulu neHarding. Ezinye ke zezindawo ama gravel roads, but okuhle kuthini ukuthi sine plant yethu. Njengoba sine plant yethu sinciphisela ama costs ukuthi lapho umgwaqo bese siwakhile mawudinga maintenance sesiyahamba ngeplant yethu ama set out 2 siyahamba siyo maintain. Saphinda ke safuna ke enye backup iplant ama set out 2 again uku reinforce ngoba imvula zesihlophile kakhulu. Si reinforce ke kulezi ndawo iplant yethu engakwazi ukufika kuzona bese sithumela i-backup le esiphinde sayiqasha. Njengamanje i-backup plant yethu iyasebenza what The funds available because most municipalities are working now, I don't know, from hand to mouth. Ayikho imali iphelile. Do you still have funds in this particular municipality? Tina, we are a financial stable municipality. Kangangoba for 10 consecutive years, i-budget yethu isoloko funded. Sinawo ama-funds, sithole i-award ku-national, uMinister wakaKhokha, usinike i-award ngokuba stable financially. Asikaze sifakele u-administrator, sizibambele nje siyazenzela. Konke i-budget yethu kule financial year ephelayo
asinayo ibudget eningi kodwa siyakwazi ukuyisebenzisa siyabe accordingly kule financial year ephelayo ezophela ngoJune besikade sino 401 million ibudget njengoba ngoku silungiselela u2026-27 sina 501 million ibudget esinayo nje asemzimkhulu esizosebenza ngayo ama projects ka 26-27. Where Mama, you are making it difficult for us as clean governance ukuthi senze umsebenzi wethu. I'm not trying to say ukuthi khona mhlambe ke nawe uhamba ngala shayishayi labe kule nyanga ethu iyahanja ukuthi disturb abantu because I don't get reports about umzimkhulu that much ukuthi angaze nje ngithole kuthiwa nangu Zinhle Nkosi ethi bhatata namadumbe mhlambe khona yena akwaziyo ungadina ngizocela nje ukudisturba 1 second khona mhlambe ezositshela because akukho kweka report wakuthina si clean governance concerning corruption in your municipality. But if ukhona umntanakho kunoma athi ubhatata namadumbe nami ngiyawuvuma ubhatata namadumbe mawusuku ukhona akasitshele la ukuthi yini esiyenzekile kumasipala wase Mzimkhulu. But ke coming back to you Mama Mayor, sixolise icala lika Sindiso Magaqa nawe ongomunye wama survivors owadubuleka we hear i-trauma ithini nali icala lingafuni ukuphela nceseni ngokwenzeka kunina kodwa ke the question is ufila kanjani lento ingafuni ukuphela enkantolo so forth and so on. Akukuhle kona ngoba maningi ama victims kulona mayingafuni ukuphela ifamily ayikwazi ukuba neclosure kahle ngoba at least mangaba umthetho ungadlala indawo yawo liqoqwe lize lifikelele egcineni nefamily ke ingathola ukuphumula noma kubhlungu nakuthina kodwa sesibuke kakhulu ifamily ukuthi uma wakhe uyaphila since uMagaqa kwakuyena umuntu owayebreadwinner ekhaya so iclosure izibe khona ificala liqhubeke kahle. Nangu umuntu lapho utheni Antioch yini Antioch uthi abanamgwaqo eAntioch. Oh Antioch andiyazi phela Antioch ya uphi umgaqo seAntioch? uAntioch se Ward 5 uAntioch ilali ese Ward 5 mawuphuma eMzimkhulu ungathi uya ke Riverside awazi ke uMzimkhulu mawuphuma eAntioch sinomgwaqo lapha uD Road ka sino P749 ka Department of Transport umgwaqo nje usuka straight eMzimkhulu onqamla phakathi eAntioch mhlambe ke into abangayikhalela ukuthi ama access road adinga maintenance not ukuthi abanawo umgwaqo pese. Okay apha ama access road why ngawami nje ama access roads njengamanje lapha eAntioch besibhizi nehholo uAntioch se Ward 5 besenza ihholo njengama wards u22 ama projects siyawahlukanisa ibona abantu abaye bathi ipriority kuthina ihholo mabebona isimo somgaqo sesangcono ihholo then sabakhela ke ihholo kungekudalanga nje besilivula size saliqamba negama ngenkosi eyakhothama yakhona unkosi yesizwe Msingaphansi. Okay nangomunye uthi Mama Mayor lo mgwaqo osuka etown uya eNtsingisi uzoqhubeka nini as ukuphela eduma nomhuhu duma nomhuhu ithini plan yawo? Lo Department of Transport P601 kodwa bakhona esayitini bayaqhubeka njengoba sikhuluma nje ngoba noba enziwa enye department ama projects but si hands on siyakwazi ukuyofika sibheke ukuthi khona iprogress na. Okay Mama Mayor anginako okuningi engingakusho. I think I am defeated because I did not get a lot of complaints about your municipality, but then people said there are municipalities we don't invite, we don't say anything about. So sasisita awuke susabayo asikusabi, we are willing to face you at any given time. Hence we've invited you to come and present the case of your municipality. And Smongo Guti, I'm not saying it badly. You are the first ANC municipality to allow clean governance to hold you accountable. Bayabaleka abantwana bakaThamba.
baleka into ongazuyibona. So we are saying well done to you. You are the first mayor of the ANC. Ukuthi angabaleki. Abanye bayathembisa when the date comes babeka izaba. Second last question sizocela ukuthi uyicacise into yamanzi. We know it's not from you. Harry Gwala. And people always, because what is important to them, into yamanzi, ukuthi since you are working with that municipality, the district, what is happening, what's going on, just to give an idea, but we will invite the relevant mayor of the district. But ukuzikhupha wena njenge-mayor Semzimkhulu. Siyasebenzisana ngempela neHarry Gwala kodwa ama-details bona bangakunikeza kahle. Thina esikwaziyo ukuthi ama-projects akhona, kune-project enkulu ebizwa ngokuthi Summerfield Water Scheme ezosuplya ama-villages amaningi waseMzimkhulu kodwa iyadileya ngenxa bayenziwa into phases unyaka nonyaka mali. Kodwa-ke andifuni ukubaphendulela kakhulu iHarry Gwala, but that's what I know. Kube khona ne-project engapha ngaseHarding okuthiwa uMnqumeni Water Project, nayo futhi inama-delays ngoba inama-village amaningi ezowasuplya kodwa bayenza into phases. Okwangoku basinikeze ama-boreholes nama-spring water for ukuba nje kuphuthunywa abantu babe bephuza amanzi kulezi ndawo kubonakala ukuthi kunezingqinamba kuzona. Okay. Mama Mayor, say clean governance in 20 minutes. Since we don't even have scandals, ubuzethini ukuthi masifuna i-report from Ward 1 to 22 ungasinika wathi une 100% electrification. Wathi right, you've got two plants of your own, two sets of plants of your own, and two backup sets. Do you think people of Umzimkhulu will give you and your party a chance to lead this particular municipality again? And if no, why not? And if yes, why yes? Ngizothi yes ngenxa yokuthi as umasipala waseMzimkhulu sibenzela abantu baseMzimkhulu kufanele sibenzele kona. Mawungathi nje ngiqale ngo-2021 up to now ngingabala kushona ilanga. Ngiyakhala nje futhi isikhathi onginike sona sincane ngoba we've done a lot eMzimkhulu. Ngingakuchazela nje ngokuthi siwomnye womasipala emigaqweni yethu esi-pothole free ongeke ukuthi mawudlula la eMzimkhulu ungene kwi-pothole esizenzelayo futhi lokho ngaphakathi. Sa-train abantu abasha abo-32 sabese siyabathatha sibafaka ngaphakathi ukwenzela basithenge kuphela imaterial bese njengoba sesibatrainile makune-pothole nje umuntu uyamemeza athi nayi i-pothole iqala ngala, bayafika bayayisika. Si-hands on emsebenzini wethu, we are always there ebantwini. Singabala nje from Ward 1 to Ward 22 masingakhuluma ngama-projects ambalwa nje amathathu. I-SMME facility sakhe ingqalasizinto enkulu yabosomabhizinisi abancane. Sizoyiqeda by June nje, ngicabanga ukuthi sizobe send over yona siyibuyisele ebantwini. Siwumasipala ke sisebenzisa imigrant mangaba sakha ama-projects wethu. Njengamanje imali yemigi siqedile 100% ngoMarch. Waphinda uTreasurer wathi nenze kahle sizophinda sikedele omnye 9 million ngaphezulu kwaloko besikade sininike kona. So nawo lo 9 million kuzothi ukuthi June kuphela unyaka mali ubuphelile. Makushaya uJuly so besithina si-hand over ama-projects amasha wonyaka mali ozayo ukuze sikwazi ukuthi siqhubekele phambili. I-SMME yethu i-accommodator abadayisi aba-102 esizobasusa from being informal sithi ukuba-formalizer sibangenise endaweni edecent ngoba idolobha lethu sizama ukulikhulisa. Singene kungekho robot eMzimkhulu, safika saqhuba indaba yamarobot ukuthi awabe khona njengoba ekhona namhlanje. Sinemall eyodwa saphinde saqhubezela eyesibini eyeseyenziwe uphase 1 abantu sebeyayisebenzisa. Kuningi nje somahashi engingakukhuluma. Sine-multi-purpose complex iHarry Gwala Stadium enama-courts awu-26
Abantu abasha basemzimkhulu sibatargetile ukuthi isport ngoba siyabona ukuthi isidakamizwa into ekhona badlale yonke inhlobo yesport ongayicabanga. Kuningi engingakusho ama-SMMEs esiwafandile recently ngizokhuluma ngalawa esiwafande manje awu-68 siwanikeza ifunding ukuthi makasebenze ezindaweni akuzona. Ungakhuluma ngabadayisi bokudla, abakheitharishayo, ababhakayo, abathungayo, ngingabala nje kube kuningi. Ngiyacela ukuphinde unginike isikhathi ke ngiphinde. No, awukakahambi khululeka andikaxothi. I'll just ask you ukuthi nizaphinda ngicele univumele nivumela abantu abayi-10 to ask questions. And then out of the 10 uMadlamini naye uzabe selekelela through you to assist in answering. But as Clean Governance on our other page iAsikhulume online sizayifaka le ntetho with your permission lebe sinayo, right? And angisho ngoba ngithenga ubuso bakho, I am impressed. Very clear, very straightforward. Nangu umuntu kaWard 19 enyenyezi uthi umgwaqo uzogradwa nini mama umeya ngoba sekuphele unyaka akuhambeki. That's the first question. Nangu wesibili uthi mama umeya asinalo thina ibhlorho kuma ukufunda meligcwele amanzi lapha kaWard 4. So those two questions before ngidedele abantu. Enyenyezi ke umgwaqo wakhona besicele ama-ward council ukuthi akasifakele 2 imigwaqo edinga ukumaintainwa. Inyenyezi bengaveli ke yona kwiprogram yethu. So kusho ukuthi sizothuma abantwana bahambe bayoyibheka ukuthi isima kanjani ngoba sike siyenze. Kusho ukuthi ke uyibuka ingasekho esimene se-right ngoba i-maintenance plant yethu ikhona. Ibhlorho la kaWard 4 imvamisa yamabhlorho lawo kuwela ngeyizinyawo siyazenzela thina. Kodwa ngazi ukuthi mayithi kaWard 4 usho kweyiphi indawo kanye ngoba besisanda ukwenza ibhlorho eWard 2 inklasi bridge le kodwa endilaziyo la kaWard 4 elinenkinga ele Department of Transport. Otherwise makuyithina thina sesiziplanele bese sithathe our own revenue lesikolekayo kuma ratepayers senze ngayo lamabhlorho awezinyawo abantu bakwazi ukuwelela ngaphesheya. Okay. Mama ngizofaka bakwethu ningadinwa ngizocela ukuthi ngiqale ngabantu basemzimkhulu. Mawungeyena wasemzimkhulu ufuna ukuncoma ngoba phela mama umeya asicela umsebenzi ingane zakwethu nobaba wasejozini anicelanga umsebenzi kuyena. So la uyabaqasha abantu mama. Thina owethu umsebenzi ezikhamsini siqasha abantu ama-directors, then ama-directors abesaqasha abantu ama-junior officials wona ngaphakathi. Kodwa ama-directors aqashwa yithina as a council. Hayi wedwa i-council. Yedwa i-council yasemzimkhulu. Okay, good. Ukuthi ngenzela ukuthi simjahe ngoba inkohlakalo iyona into esibusa lelizwe. We are still waiting to find abantu aba-corruption free othi noma ehambe emgaqweni angathuki ayikhululekele azi ukuthi akho lutho la muntu owalithathayo. Right, siyabathatha-ke manje mameya nangokuqala. Right, cishe uzobaza abantu bangakini laba mameya abantu bakho lapha. Hayi ngiyacabanga ukuthi ngizobazi. Right, manje aba-accepteki kusho ukuthi nawe usebenza lo muntu omubi osatshwayo lo wasele enyambana usetshenziswa abantu be-MK loya igenge le ebanga ihlalo abanomuntu omubi. Kodwa-ke banisizile igenge kwavulwa i-MK ngoba nani ukubanga kwenu sekwehlile. Yabonakala ukuthi hawu no 8% manje ku-province ayikuyabheda. Hayi ngiyabheda. Hey yazi isikebhe sicwile uphakathi kusona iTitanic yacwila. Bancoma nje lapha kunina kuthiwa amathemba asebekwe Kokstad. Bathi abanye hayi nomzimkhulu ngase khona okwenza hayi
hambe ngisho itheli kusho ukuthi babuya bonke bazofuna ukuphila kuwena manje mamme hey kuthi kuzobuya iprovince yonke izemzimkhulu phela la kuthathwe khona sebenza siyasebenza emzimkhulu bazoyibuyisela Angizange ukuzoganga. hayi asange ukuzoganga siyasebenza Right. Sizama ukuthi lesithe cause bangathi usikhokhela imali. Asikaze sikubone. Ngisho sihlangane mntaka. About ubumncoma lo mama kufanele. Mhlambe khona kubambise kona. Kanti inkosi yami angimazi mama. ngesongasho Yebo. Mhlambe ukungibone nje kuphela makuthiwa indoda lethi kohlakalo bani endaweni ethize phela ukuthi nje uclean governance ngeke ngimbone ko TikTok ejaha abantu hayi angazi like bajaheni kodwa nje uyazi ukuthi ukhuluma openly wrong Yes. right mama umeya ungathi khona abangavumi ukungena sithathe laba abathathekayo siqale sibingelele siphinde simrecognize lapha umama uDlamini uyaphila Mama uDlamini ilunga le-Exco uyaphila Ngiyaphila Somahashe njani? hayi siyaphila mama uDlamini usebenza kanjani nomama unjani ukuhlupha umama Unkosi yami ingakho ngincame ubuthongo ngangalala ngazomsupporta ngoba sinomeya esisebenza kahle ngendlela esimangalisa sinayo umeya obhuli sisebenza as collective ayikho information ayazi yedwa thina singayazi manje ku 2026 2027 sekuyale unjana ufuna ukuthi ngoNovember kube wena ogibelayo akuwena mhlawumbe omjahayo ukuthi sihlalo omphethe ngokheraphe command hayi cha lutho bakithi ngingomunye wabantu othi cha imbokodo ayikiphinde siyayibona imisebenzi sibe khona sibe emva kwayo sisupport hayi siyabonga socela kumlekelene ekuphendeni lembuzo kunabantu esinabo la sawubona Khumza uyaphila Khumza Ukunjani? siyaphila baba ukuphi ekhaya Ngiyaphela Mbovu hayi cha ngicela ukungena mina ngiyena wasemzumbe kodwa ngicela ukungena nje nginombuzo ofrankly kuma emzimkhulu No nginalo mbuzo ofrank yeah mama ninjani ngiyaphila njani kodwa ngikhona mama yazi kunalesi saka esikhona kakhulukazi komeya uma kufika abantu bezokhalaza kuye athi mina ngisebenza naleyo mkhakha ngisebenza nomkhakha enjengale yabona thina njengathi sihlala endaweni zamakhosi siyaye sifuna ukwazi ukuthi indule siyakhele ubani bese sibika yini umsebenzi wemeya kumasipala uhamba ugcine kuphi ngoba manje nina niyatholakala kodwa labo ukuyibona abadinga njengabe abamanzi abakagesi bani thola ukuthi abatholakala and umuntu omtholayo yilo ozothi mina awukho ngaphansi kwami lo mkhakha but naye ukhona kwamasipala futhi uyinto enkulu ngizwa negama maselithi meya yini umsebenzi wemeya uhamba ugcine kuphi esifundeni imali before uphendule umama umeya ugesi simbozile ngawo waphendula emzimkhulu wathi ifakiwe emzimkhulu ugesi wonke ugesi owakho meya noma sithi abantu ubheka abantu abakamasipala abasebenzayo yini lento ifohloza kuwena Khumza lento ifohloza kuwena kumina right and then amanzi ushilo wathi ngeke abakhulumela abamanzi bazozikhulumela i-district leyo hlukana komasipala yena wasemzimkhulu i-local municipality okay right asithathe olandelayo ngocela ubhale phansi mameya
Noyiphendula seniphendula yonke imibuzo. Ngiyabhala soma. Yes. Mpisi. Zonda bani? Zonda Mawuthanda. Yeah. Yebo umbomvu nomama Meya nomama uDlamini nabo bonke abakhona yebo kwipanel bengirequeste eqaleni baba umbomvu kwase kusho ukuthi njengoba ubusuchazile ukuthi ucela basemzimkhulu angisiyena wasemzimkhulu kodwa sengingabeka nje ukuthi ngiyakubonga konke lokho umama Meya akukhulumile kakhulukazi lento ayithintile yamabhizinisi iyona nto esishayayo thina ndle emnyama uma ngabe kuya ngokuthi abaholi bethu bayaqhela kuyona iyona impela esilimaza isicindezela ngoba kusho ukuthi ifanele ukuthi sithembele kwabanye abantu kanti kuhle ukuthi siziqalela amabhizinisi ethu ngiyithande kakhulu lenkulumo yakhe ethe bakhile indawo yokuthi bekwazi ukuthuthukisa osomabhizinisi abancane into esiyifisayo ke komasipala bonke omasipala abakhona la KZN but abanye ke bayafeyila ngoba thina nje kowethu sinane structure somabhizinisi kodwa hayi umasipala wethu uhamba eceleni kwethu ilokho yini umasipala wakho umlalazi baba hayi sokulandela umlalazi khululeka mameya akekho sabuze into kuwena basakuncoma naleya nsizwa ibifuna ukugadla ngiyabona hayi kusho ukuthi uqeda kuphuza imbiza strong yathi mina ngimsabi lo mama usula ngibingelele Somahashe uAshla lo ukhansela ukhanyisile Mafuleka I'm part of Mama Meya's panel angikwazanga ukusubmit igama lami I'm here to support uMama Meya ngiyi executive ngiyabonga oh okay Mama Meya uvuse wonke umuntu wathi akulali muntu wathi nje akekho ozolala ngoba inkinga zasemzimkhulu niyahola nonke kufanele nibhekane nazo nonke hayi no ngizwa kahle simamukele uAshla Mbovu umbovu wakithi noma umbovu sana Somahashe yazi kodwa limhlophe aw ngiyonyezwa Honorable Mayor no mama uDlamini nawe councillor lethu uSunshine lo one of the guys around mama Meya nabakusekayo ngina concern yes you are doing very well I will upload umsebenzi wenu i-concern yami it's la in town bylaws nithini ngama bylaws for example labantu la abala ku Main Street the now called OR Tambo uyabona mawungena ezitolo uginqwa amabhala and all that yes we want abantu ukuthi bazimele but now idolobha selijikela especially nje Main Street ungcolile number 2 abantu abasebenzela umasipala abake babe namahloni can you please enforce that ukuthi this town liyakwazi ukuthi libe clean akuyeke ukuba ngathi abantu abasebenzela umasipala abekho right siyakuzwa Ngcukumane uzwakala umuntu wasemzimkhulu the first person from emzimkhulu right wawusuthi uAshela Mafuleka is your councillor right yeah right isikhalo sakho ukungcola kwedolobha hayi angikaneliseki phinda futhi uqhubeka Mbovu bengisho nje ukuthi angikaneliseki ngendlela ama bylaws engathi kuthanda ukuthi ukuba weak kuona if we can control that our town will take direction yes it has taken it I want ngidicilele phansi lokho but now kuyayekeleleka ukuthi abantu babe controlled
That is why sibona kungena nalezi zinto ezinye ezisemacaleni eziwumsinjwana. Okay. Ngathi usugculisekile manje usumtshelile uMameya ukuthi inkinga laphi kuma bylaws. Ngoba ngifuna ukuthi mesephendula niphendule nonke konke. No. Usu right manje Mbovu. Sure mfowethu. Siyabonga Ncumane. Nkosi. Nkosi noma Nkosi. Hey, ngathi uNkosi usekhohliwe. Thandanani. Angibingelele baba Mbovu na ipanela yakho yonke iphelele nomhlonishwa umeya wethu wasemzimkhulu ngwasemzimkhulu mina Mbovu ku 12 endaweni yasemacunwini. Khona isikhulumi lana esikhulumile wena baba Mbovu. Savele sabuza lento bengizoyibuza nami ngoba kona eqinisweni mina nje personally ngihappy ngumeya wethu because ngiyambona ukuthi uactive akayona umeya ongekho visible ebantwini. Siyawubona nomsebenzi wakhe wenzayo kodwa phela ngeke size asenzele sonke kanye kanye ngoba phela umzimkhulu mkhulu kakhulu umzimkhulu baba Mbovu. Kodwa ke sohlezi isikhala sabantu ngoba mina ngibelwe ngibhala la kuma comment and so ucakisile nawe ukuthi hayi amanzi aweHerigwara district yamanzi yaseHerigwara laba ka road inkinga enkulu wena Mbovu lana kuhulumeni ilama department ovele kuthiwa asebenza ngokuhlukahlukana cause sinenkinga sinenkinga yezindlu kuthiwa sikhonjwa ka housing, sinenkinga umgwaqo kuthiwa sikhonjwa ka transport, sinenkinga yamanzi kuthiwe kaHerigwara. Naso inkinga efesihlangane nayo ke thina sabahlali ngikade ngibhala la kuma comment mina nje umeya lona khona wayengacabanga noba uzoba umeya sifakwe lamathephu la emachunwini kwafakwa amanzi afakwa amathephu lana 15 years ago kwasebenzisa ugesi sovele ukhona ke nhlanhla thina endaweni yethu sashisa sawuthola ugesi after 1994 mhlawumbe 96 sawuthola ugesi emachunwini kwafakwa amanzi safakelwa amanzi agadwayo ama security akhokhelwayo kodwa amanzi akaphumi kusebenziswa injini kalokhuza ka diesel isidingo singekho kukhona ugesi asinawo amanzi asikaze sibe nawo uzothi nasekusebusika kufika ivaterikani inike labo abantu abambalwa amanzi okusho ukuthi thina mhlawumbe ufuna insuku ezimbini okanye less than 5 days iwinter yonke. So iyona department esinenkinga kakhulu nawo leyo esifisa kuba siyibone ikisicakisele ukuthi kwenzakalani kwakuyini isidingo sokuthi fake injini ka diesel udiesel uqeda ungathengwa ugesi ukhona. Sizomletha umeya wase district uvumile sizomletha ngiyathemba futhi uzoba ukhona uyena wamanzi imeya yeHerigwara nethubani Nxumalo uyena wamanzi. Yabona ke sizobe simbuka la somvula njengegundane simhlahlele atshela abantu ukuthi yini ebhlungu ngoba lamaVatrikana ngithi yona into abebanga imali ube bezocosha amaqashana yamaVatrikana kuvalwe ngala kodwa ke kuthiwa nabasebenzi bakhohlakele mabefuna kulungiswa amaphampu ngoba bayakhokhelwa nabo abantu bamaVatrikana. It's not always officials and politicians, nabasebenzi bamasipala manje kukhohlakele kuningi sisezweni lamasana. We Mameya mawuthola umsebenzi kamasipala esephutheni lokweba nenza njani? Ngenhlanhla ke akekho sesike samthola esephutheni lokweba njengamanje kodwa sinekomiti elisimonitorishayo nathi as executive committee nabasebenzi makhona esitholayo singayiboni kahle sinikeza iMPEC kube yiyona senzele investigation besibuye nokuthi ngabe yini eyitholayo kodwa nje for now asikakabi nayo umuntu esithi cha lapha asiboni kahle sinalo ilungelo lokususpenda bese siya investigate ama-official ungahambisi kahle. Hayi siyabonga. Ubhuti uzobuya kahle mase kubaba uNxumalo athi NMZ nangu umuntu wangakini mamkhansela uyambona nje uye NMZ ehamba ngoba ngeke uzofaka NMZ ungena wasemzimkhulu athi sanibona Mbovu. Uyaphila ka? Ngiyaphila kakhona. Nangu Sawona
Yeah. Sawubona mama man. Sawubona athi what 11? Oh uyangazi. Ewe. Yeah, hlala endabeni ke athi umama Meya uyakwazi. Hey, mina ke siningi ezambovu ngicela ungiphi isikhathi nje. Mama Meya lapha ngakithi kune bridge leli ehlukanisa iBisa noJames. Lela bridge leli angicabanga ukuthi yilini. Linesikhathi kuthiwa lizolungiswa ngicabanga ukuthi iminyaka se more than 5 years. Kunendlela eniyakhile nisanda kuyakha manje le gravel le benilungisa. Ngeza la kuSomahashi ngazokhala ukuthi lapha nakhe indlela ayinama pipe. Amanzi nje azihambe emalini izulu agcwala indlela yonke. Akho mapipe indlela yakhiwe yangamnapha amapipe. Ngiphinde ngiye kukhona labantu abahlwempu enibakhela izindlu kuthiwa ama-RDP. Anika waqedi kwakha lapha ngakithi angazi ngicabanga ukuthi amanye anabo 3 years akhiwe akaphili. Angazi ukuthi kuvimbe ini. Ngiye kule amahlathi le besanda kwenzeka. Le mali benikhipha yamahlathi benikhiphela abantu ababakhe ehlathini or benikhiphela abantu enibakhethenini nibathanda inina na. Ngehlele ngezazi mbuvu. Uchulisekile eqhawe lamaqhawe ngembuzo yakho? Ima ngishiye yokugcina. Kodwa uthi akangeni kuyo kweyamanzi. Yeah. Sizomletha useyotshena ikhansela lakhe ngoba lalingakaphathi kusinenkinga yamanzi laphatha sanayo lonkinga laphuma kwangena elinye sanayo lonkinga libuyele futhi manje sanale yonkinga kusukela kuMagic sinenkinga yamanzi amanzi kwelakithi akaza asebenze amanzi abawafaka amathende. Okay. No. Siyabonga kwiqhawe ngingazi usuqedile baba. Yeah, angehlele ngizazi. Siyabonga. Mama Meya, the last person uNkosi. Nkosi. Hayi, ungathi uNkosi usecabanga okunye. Mama Meya, I don't know. This is your chance. I was really looking forward to get people from other political parties. Ungathi uye umfowethu loqeda kusuka manje. Hayi ungathi uze nembuzo ethanda ukuthi Mama, over to you. Nethi mbalana. Ngiyabonga ngemibuzo Somahashi abasinikeze yona. Ukhona umfowethu uMpisi oqale ngokukhuluma ngento yosomabhizinisi. Mawungabuka ivision yethu Somahashi. Isifiso sethu bokuthi by u2030 i-economy yasemzimkhulu iviable kakhulu. So si prioritize indaba ye local economic development. Senza i-environment ibe lula ebantwini ukuthi bakwazi ukufikelela kuthina abatholi funding. Silungiselela nokuyo hand over ama voucher wama spaza shops. Sisupport ama spaza shops wethu emzimkhulu noma ke siqala sithatha umthamo omncane besilungise imali engango 550,000 ukuthi sizobenzela ama voucher sibanikeze ukuthi amabhizinisi wabo noma isiphaza sithi kuba ngconywana sisimame akwazi ukuthi umuntu athole income. Otherwise i-priority indaba ye local economic development kuthina la emzimkhulu kuningi esikwenzayo sibambisana no NYDA sibambisana ne Herigwala Development Agency nalabo bengibamentionileke besisanda ukubanika aba 68 engamentiona amagama wabo kanye ilist yabo ningakwazi ukuyithola bese kube khona le ye rank le ye enforcement ekhulunywe ngayo uBoot Sunshine udala ke ngigcinile nokumbona la emzimkhulu mhlambe okunye wagcina kwenzeka kudala kodwa manje i-team yethu enforcement
sibhifaphe ngabantu abawu3 from iside lawa LED aba-enforceayo bahamba idolobha. Lento yokukhipha kwamabhala bayasihlupha ngayo ama-hardware babeke ngaphandle. Siya enforce manje sibaphindisise ngaphakathi izinto ukuze idolobha lethu lihlale liclean. Lo mgwaqo akhuluma ngawo besibe sanenkinga yokuthi i-testing ground yethu yayivaliwe ngenxa yesimo sayo i-Department of Transport. Lo mgwaqo akhuluma ngawo ke ilo esizowufaka ama-road markings esiwe ku-one way sizokwazi ukutesta kuwona izimoto mangaba kwenziwa ama-license. So siyaqinisekisa ukuthi siya-enforce kuwona ukuze ube clean masokwenziwa ukutestwa kwama-license. U-DOT wayivale ngoba kunento esingacomply ngayo. So silungisa leyo nto ke ngoku uzofika ke ngelinye ilanga selukhona ushintsho ubaba uSomahashe nento yama-bylaws ke sine-team enkulu esi-enforcer nayo sihamba nama-departments. Umasipala uhamba wedwa awukwazi uku-enforcer, so sine-schedule esiyenzile ne-team yonke. Sidinga u-Home Affairs, sidinga u-Labour, ziningi inhlaka ze-department esizidingayo. Masisodwa sibheka leyo somabhizinisi abanga-comply sibafake ngaphakathi ezitolo bese masingena ngaphakathi baningi abantu okufanele sibe nabo ukubheka i-compliance nento yama-bylaws ukuthi i-enforceka ngendlela e-right. But ke ngokwezinto abantu abebeziraise kuthina simvile ubhuti uSunshine sizokulungisa i-cleanliness of town ave sizama. U-portfolio head wakhona ukhona la kwipanel. Indlela esiliklina ngayo nathi siba nama-campaign once a quarter siyozibambela thina ezamakhansela siklina idolobho kanye nabasebenzi no-EPWP esenabo. Kodwa mangaba ubhuti Sunshine akakagculiseki ngithi makudala ekugcinile kodwa ukuze emzimkhulu akakeze nje athi qhu aphinde abuyele lapha ehlala khona. Mhlawumbe ukhona umehluko azowubona ngenhlanhla ke ndiyamazi. Laphaya ke ubhuti wasemachunweni eWard 12 ukhala ngendaba yamanzi leke nitheke i-progress kodwa lapha emachunweni ikhona i-contract ekhona njengangoku eyenza amanzi ibhizi nje namanzi ilapha emachunweni kuthiwa emachunweni water project ebhizi nale ndaba akhala ngayo yamanzi. Siyayazi ngoba sike sifikelele masibheka ama-projects wethu asiyishiyi thina i-project ngoba sithi e-district singabheki ukuthi kuhamba kanjani kuyona okanye sithi eye-Department of Transport. Kunto ye-housing futhi noma ikwi-province o-human settlement kodwa nathi we are doing i-monitoring kwinto ye-housing. Laphaya ka-Ward 12 emachunweni sinezindlu eziwu-110 esaz-hand over sihamba ne-Department of-Human Settlement esiyibhekayo futhi i-progress yazi ukuthi zihamba kanjani. Kodwa asifuna ungasho ukuthi i-pace yona ithande ukuba slow when it comes to indaba yezindlu. Kuthanda ukuhamba kancane. Siyabanye babantu emzimkhulu nje esine-backlog noma zikhona ezakhiwayo ezone 1 uward 1 150 uward 2 150 uward 3 150 uward 4 150 bese kube no ward 21 uward 20 kanjalo sisane namba encane per ward. U-human settlement akwazile ukusigranta yona i-funding ukuthi sikwazi ukwakhela izindlu sonke. Otherwise umzimkhulu akwakabi nazo izindlu uwonke nje ezehulu usayilawo mawadi nalawo asekwazile ukuthi abe khona kwa-human settlement. Kodwa futhi ingqinamba lapho bekhona umzimkhulu ujoyine i-KZN ngo-2006 kwabe KZN kunento kuthiwa yini Ngonyama Trust ekudilwa nama kwakhiwa izindlu la thina sabe singasebenzi kanjalo kwatholakala ukuthi khona okungakwazi ukuthi kusebenzeke emzimkhulu. Kodwa ke ngokonke lokho sokuze kwaqhaqheka ngokusebenza ne-Department yaka-Human Settlement bayaqhuba ke kumawadi ngamawadi ngokwe-budget esuke ikhona ke kulowo nyaka mali. Umfowethu ukhuluma ngebridge la se-IBC noJames angikho sure ukuthi ke limama kodwa khona ukhansela ibridge ayakhulume ngalo ebeke kwayiwa kulona bayolibheka ukuthi isimo sakhona sithini ngoba kunesimo sokomuka kwabantu
neprovince yenza iawareness ngendaba yokwemuka kwabantu emfuleni. Kodwa ke angifuni ukuthi likhona kwibudget yethu, cha likho ezinhlelweni zethu. Kodwa ke simvile umfowethu ukuthi uyakhala ngalelo bridge elihlanganisa uIBC noJames. Kodwa ke lapha kaJames la ikhala khona ngokuthi umgwaqo unawo amaphayiphi. Lapha yasasayokwenza nje ukuthi kuhambeke ngeplant yethu. Singaqashanga icontractor ezoqala phasi uwembe ngoba thina iplant yethu ifocuse kakhulu kwi-maintenance. Sasiyokwenza ukuthi umgwaqo uhambeke ngempela ke uyahambeka njengamanje. Iya kwithenda indaba ye-construction yakaJames. Lapho ke umfowethu sezowabona amaphayiphi. Ngicabanga ukuthi ngoLwesine izabe ingena kwi-advert indaba yomgwaqo wakaJames eWard 11 le akhala ngayo amaphayiphi ke usezowabona ama-storm water sikwazi ukuchannel amanzi ngendlela ecorrect. For now sasiyophuthuma nje ukuthi mabethu abantu akuhambeki akwazi ukuthi kuhambeke. Nento yezindlu ke injengoba sendiyicacisile ukuthi noko sithande uba ne-backlog thina emzimkhulu. Kodwa ke simane kancane ngokubona ukuthi kuya-unlockeka lapho bokade kufase khona. Sesinawo amawadi kangangoba eWard 11 nje uWard 11 uthole kulezi disaster kwake kwane-disaster khona. Nakhona sizamile ukuhlukanisela amawadi noko aliqedlana. U-Human Settlement ubesinike izindlu eziwu-239 pen. Cabanga kumzimkhulu mkhulu kakhulu. Kodwa sathi asihlukanise ngokwelevel yabantu sibona ukuthi lo akanamze straight i-disaster im-affecte kakhulu sikwazi ukuthi kube nento esiyiphuthumayo. Njengase-Ward 7 besikade sivula ama-temporal camps esiwaphiwe u-Human Settlement ukuthi abantu bebeshawe i-disaster kakhulu last year basala be-homeless. Wasinikeza lawo ma-temporal camps. Esiyileke futhi kuwona sawabona ukuthi abantu noko banendawo bakhosele kuyo by the time belindile. Indaba yamahlathi ke amahlathi aphansi kwa rural development. Njengoba bekufike upresident uCyril Ramaphosa la emzimkhulu kade ezohand over ama-title deeds endaweni ezintathu zasemzimkhulu. Ungakhuluma iFerkante, kuthiwa inkambeni, iSt Paul neNgunjini. Indawo eziwu-3 zasemzimkhulu ezazenze ama-land claims ngalesikhathi kuvulwa ukuthi ama-land claims makafakwe. Abantu abathi le indawo yabo babomkhulu babakhe la basuswa benza ke lo ma-land claims. Into eyenza ukuthi sazi siphendule ngomsebenzi obuzokwenziwa upresident ngoba besi-hands on we part and parcel yalowo umsebenzi. Ama-title deeds akanjalo umasipala akasuka act akhomba abantu athi nina nizonika i-title deed kuya nge-land claim ukuthi bebekade beyifake nini i-land claim yendawo yabo emahlathini. Thina okwethu esikufunayo sifuna amahlathi akhokha ama-rates kumasipala wasemzimkhulu ukuze sikwazi ukusentuthuko kubantu. Okay. Mame sibonge bekusale nje laba abaqathakile bobabili uNjungest noVumani. Mase ngithi mangifunda la kokudlulayo sesisobonga nje mame kuba buhlungu ngoba la unanama competitor akho nisuke nibanga nawe izikhundla khona ovela umuzwa nje athi uqamba amanga kafuna ukusho ukuthi waqamba ngani amanga ngoba phela manje uqamba amanga kufanele asho ukuthi cha nali iqiniso alaziyo yena manje ngiba sathe ngiyamqhwanda ubaleka uyafohloza ngoba ngiyafuna ukuthi azoyisholo ukuthi methi uqamba amanga uthi uqamba amanga ngobani. Right. Njungest. Ngibingelela baba uMbovu. Niyaphila? Siyaphila njani baba? Nkosinibusise nangu mameya usemzimkhulu. Ngihlala emzimkhulu kodwa ngoba ngokufunda ngimanje ngila eGoli. Right, nanti meya ngakini. Mina mameya njani? Siyaphila. Hayi mina bengizocala ngokubonga baba uMbovu ngebridge nje.
asakhele lona umameya mawuphuma nje town uya ngale kulamacala ngase-Antioch. Sibonge kakhulu mameya, lihle kakhulu ibridge lethu. Ngike ngakhala ngomgwaqo kuma-comment. Lapha e-Antioch isigodi engihlala kuso kukeseleni. Lapha make kwanetha mameya kunzima ukuthi imoto zikhambe. Ugogo nje ngihlala yedwa nje. Ukuthi ubambekile make kwanetha akho moto engamthatha laphana. Ukuthi mhlawumbe e-town kunzima. Ngiphinde futhi ngikhulume indaba yama-toilet. Ama-toilet mameya dala bakhona ke lapha esigodini sake-Antioch kodwa awafikanga la esigodini sangakithi eseleni mhlawumbe yaphelele kwizindlu ezimbalwa phezulu and sekuyiminyaka ama-toilet abakhona kodwa thina sinawo bekuyiloko nje. Ungabaleki wenjunjest manje mawuthi i-toilet alikho indawo yasemakhaya yangithi Yebo. nisizakalaphi? Sakha leyo migodi leka uhulumeni azange siyithole thina. Oh, kodwa likhona i-toilet akusho ukuthi Hayi kusho ukuthi like ayikho kodwa like uhulumeni wakwayikhipha i-project ukuthi endaweni kube khona ama-toilets kahulumeni. Kodwa ngapha azange size siwathole. Hayi siyabonga hayi sibonge njest uqale wancoma wasuthi ugogo unenkinga umameya afanele azi ukuthi ugogo makunezulu akuhambeke umgaqo. Right. Ngiyabonga. Okay. Wevumani kade uthi cha ufuna ukubekela khilaka kumameya. Manje khona abantu abafike bathi bafuna ukukhuluma mawuthi umnika ithuba angafuni ukuthi amukele kodwa afuna ukulokegxeka. Uyaphila Vumani? Somahashi ninjani sibingelela usodolobha wangakithi. Yeah, siyaphila. Sodolopha ubonakala ngathi uyabazi abantu bangakini. Nangu uVumani naye uthi wangakini uyamazi? Vumani wapha wakanozingeni? Ngwake emahambeni what for eMkangala. Oh eMkangala. Oh bengicabanga omnye uVumani wakanozingeni. Yes, uyangazi umama umeya koyanje ukuthi usekhohle. Oh. Masibonana umuntu amazi. Okay. Usazi sonke umama meya. Yeke ukuthi sengabaleka mama meya ngayoba umakhelwane kaMbovu. Kodwa indawo yangakithi nisamani umuntu efika kuyona. Umakhelwane wami. Yes. Mama meya. Yeah, kubeka makhelwane. Yeah, Mama meya siyaphila kodwa. Siyaphila mpephethe njani? Hayi siyaphila. Asiqale nje sibonge okuhle okuningi futhi esikubonayo ngedolobha la ngakithi. Kuningi kakhulu iyeka ke ukuthi ke siyabantu angeke sakuthanda sonke asiyona imali. Kuningi kampela ever since you take over as umeya i-visibility yakho nendlela nje oconducta ngayo izinto ishintshile ayisafani na before. So kukhona abalekelelekile amakhaya alekelelekile in terms of intuthuko akhona enisezofika futhi kuwena I believe like eMkangala siningi into esezenziwe like sabanye nathi sifana nabantu bakemagcuneni abathola ugesi ngo-1996 sathola amanzi ngo-98 amanzi ke agcina engekho right but i-community sit down yazidosela yona amanzi abuya arevampa futhi la kamasipala. So into njena nje engize nayo mameya esizoyicela eke nasinika yona umgwaqo wakhona but kile portion mawungena estophini kwaShabalala la portion ya erodeka each and every time ifakwe inkwali ya erodeka. So bengicela ukuthi kwi-budget bengingakhuluma nomntaka Mgcwaba ngithi hayibo gazilami anizosifakela nje ukhonkolo osuka lapha it's about 500 meters kuphela masingasolva le ndawo singahlala sinomgwaqo for years ila section nje masiphuma esiba neproblem kuyona. Than that sizolinda nathi njenganabanye abantu siyayibonga intuthuko and siyayibona. Okay. Sesithatha ukugcina manje mameya ufika athi ngimfake
mase ngithi ngiyamfaka uSikho abaleka zabe emfishane uyamazi uSikho nangu ngimvezile la ukhala ngamanga uSikho manje ngifuna ikhulumela yini le athi iqanjwa amanga akafuni kodwa ukwamukela manje singazike mama ngicela ungiphendulele laba babili mase siyabonga kuwena nethimba lakho we are saying thank you sizomjaha futhi mangabe nibuyelile ngonyaka ozayo ngoba ngathi nisebenza kangcono manijaha ngoba niyathuka sizofuna kodwa ukuthi uasset manager silekelele asicheckele ngisho izipuni inkomishi kungakashaya u4 November ningahambi nalutho ufuna nje isale kamasipala ngoba sithola ukuthi abanye bantshontsha ngisho ipaving umuntu uxebula impaving kamasipala ayofaka kwakhe bathi imoto manje komasipala yabo so ke uphinde ulungise le license bomama kuyonakala mhla 4 November siyaphela isingu so ke kufanele udumise umanga buya ibambela ujwayele ngoba le ndaba yalamadoda lamabhantshi masinyane eduze kwakho iyaphela ngoDisemba yabo ya ngicela ungiphendele laba mama siyabonga kakhulu ngethuba osiphelona lokuba nathi kwa Clean Governance. We truly and sincerely appreciate your presence together with your executive umzimkhulu ophethwe omama awu siyabonga kusho ukuthi omama benza kahle sengiyathuka sengiqala ukuthemba uPoppy Romthuba she's doing very well in Limpopo now we are seeing another woman in Mzimkhulu she's doing well as well ukuthathwa kwemali lokho kagcina ngesikhathi sosikhosana hayi ngathi kwehlile manje imali ayisancinzwe Mzimkhulu. Siyabonga Somasha. Yeah. Umgwaqo lo wase-Antioch ngicabanga ukuthi sizoyibheka indaba ya uthe kusisi keseleni kuleyo ndawo ngoba ngicabanga ukuthi ukhona infrastructure portfolio head la kunama projects esithe abafake for maintenance 2 per ward kodwa sizombukela ukuthi ngabe ukhansela kambe iziphi lezi lala zifakile esizohamba siyolungisa kuyona kule sanitation ke noma nayo kweye district kodwa i district ike yathuka ukumisa ukwenziwa kwe sanitation ngenxa yokuthi bebuka ukuthi i budget eningi abake bayifake ba prioritize amanzi iloko njengayiphendulela ngaku district ngoba ngiyakwazi ukuthi kube njalo mhlambe ke usisi kuleyo ndawo yabo yasala isale kanjalo ke ukuthi kusaqhutsheka ukuthi hayi ake sime ne sanitation ingako kunendawo ezingaqedelwanga lapha ya emkangala ke iplant yethu bengithe ilapha ya emkangala njengamanje iyasebenza umgwaqo wakhona bebekhalile ngokuthi badinga ukumaintainela le ndawo kayishoyo uvile uportfolio head la esibambisene nayo waka infrastructure bazokwazi ukuthi bayoyiassess ukuthi inkinga yayo yini kahle le yathi ngango 500 meters kodwa iplant yethu nje ilapha ya eWard 4 ngakuboka amadlems le emahambeni umadlems nawo usuka ngale kulela cala lase Ward 4 ibhizi yasebenza kodwa ngoba ke simvile ubhuti isikhalo sakhe sizobuka ukuthi okuphi okungenzeka ukuze basizakale ngicabanga ukuthi ke ilezo ke izinto ebezikade zibuziwe nathi ke mhlawumbe sezosinika ithuba lokuthi sizibongele Somasha. Over to you mama. Okay asibonge kakhulu Somasha sikuenjoy kakhulu kuba ku live wakho ngoba asisabi lutho azikho iziqe ezikemva kwethu futhi sisathemba ukuthi abantu basezosibuyisela ngoba umsebenzi siwenzela sihlala ema-office ngihlele office nje ngoba ngize kule interview kahle bengifuna ukuhlala ngirelaxe ngise-office njengamanje kodwa sihlala kubantu sihlezi segroundini ukusukela ku-Ward 1 ungangivusa ngilele ubuze ukuthi kwenzakalani ka-Ward 1 ukuyophuma ka-Ward 2 siyabonga kakhulu Somasha ithuba osinike lona kade silihalela ngoba hayi asina zinto ezisilandela ngemuva siclean nje noma singahlangana nawe emoli siyokubingelela kusuka ngoba clean governance okhuluma ngaye siyampractice asimuzwa ngendaba siyabonga kakhulu Somasha ne team yami besihamba nayo bokhona nosomlomo phela eGuard Council somlomo hlezi nami ngiyalapha ya
somlomo u-communications wethu no-MM la u-Dr. Ngqoya ekhona phakathi kwethu bese kuba ama-protocol head akhona nathi la. Siyabonga kakhulu Somahashe, uphinde usibuyise nje ungakhathali. Ayikusho ukuthi uphethe Mzimkhulu. Kahle kahle nje you are in charge. Mawuthi ithimba lonke ngalesikhathi akekho lele. You are making sure ukuthi you are fully accountable and impendulo zikhona. Akukho ozothi ngisazochecka no MM ula. Bravo, we are so proud to sin host Clean Governance siyabonga kakhulu. Sesiyonmema kuma Clean Governance Awards esoba nawo ngo-August. La sifuna ukuchecka khona ukuthi before behamba abahambayo besala abasalayo obani bekufanele basale. Thank you so much Mama Mayor, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Somahashe. Thank you so much. Siyabonga. Leka. Hayi ngcono sisho njalo siyabonga Councillor Mafuleka, siyabonga kakhulu. Sibonge nakubabukeli emakhaya. Thank you so much for your participation. Siyabonga kakhulu kwi leadership yaseMzimkhulu. Thank you ma'am. Siyabonga kakhulu Somahashe.